Nina baculi ena decide wrong, na decide ukuthi imali yesoso likaSicebi ayiye kunala, ilandeni, ifuneka kaDlamini la ifuneka khona. USicebi wakaDlamini, akuyena wakanala. Njoba naninikele egameni likaSicebi nje, imali yesoso ayiye kwaDlamini, hayi kwanala. Akuyona eyakanala, uSicebi akuyena wakanala. Imali yesoso ayiye kaDlamini. Unala sizwa kuthiwa wathi uyanikela, wayengafune mali unala. Thi unala wayethi uyanikela ngoba uxhasa umaskandi. Uma engabe uxhasa ufuni mali, wena okhiphayo. So imali yesoso yamakhandlela kaSicebi ayibuyele kwaDlamini beculi, sisho njalo singomakhanya, sithi imali enayikoleka yesoso likaSicebi ayihambe iye kwaDlamini, kusho thina yonke. Yes, ubamnala uthwele umngcwabo, kodwa uthe uyasupporta, usupport umaskandi, akashongo ukuthi ufuna ukuholelwa. Imali yesoso ayibuye kunala, ayiye kwaDlamini, kusho thina omakhanya. USicebi ubulawiswe ispeed, gijime kakhulu uSicebi, wayindiza ebheke erobotini. Akusona ispeed soku approach irobot lesu uSicebi ay approacha ngaso lela robot. Bona bobabili nale bhakhe emhlophe eyayimlandela, bobabili babe emcimbini owodwa, behamba bonke. Le bhakhi le eyashaya iPolo yahamba yayogaxeka etruckini kanye noSicebi, washaya iPolo, wahuhuluza, wayorola laphana. Lesiya speed uSicebi ayigijima ngaso isona esambulalayo. Ukube wayengagijimi ngalesa sivinini, ngabe wafike wama lapha erobotini, ngoba umthetho womgwaqo uthi lezi moto ezikhevayo nazo zine right of way uma ngabe imoto eziqondayo seyiphelile. So njengoba zase iphelile imoto eziqondayo, uMercedes nePolo ngokulandelana bangena, uSicebi wafika weza ngesivinini already, yena engesenayo iwe ilokhuzi, kungasesona isikhathi sakhe sokuhamba ngoba ufike late. Lezi moto ezikhevayo zayikade ifike kuqala, zilinde lezi eziqondayo ukuthi zidlule. Bona baqhamuka ngesivinini bendiza oSicebi laphana, ingakho ke kwenzeka leya accident. So into i-cause yaleya accident ispeed, ukundiza, isivinini ababehamba ngaso, iyona i-cause ye-accident leya, uyabo. Imoto ezikhevayo, uma ungekho umcibisholo, zilinde eziqondayo ziphele. Njengoba zase iphelile, ispeed ke sesiba i-cause ye-accident, ngoba imoto eziqondayo kumele kube yimoto ezilinde ukuvulwa kwerobot. Once lavula irobot, zidlula zonke imoto eziqondayo, bese kudlula lezi ezikheva. Njengoba zase iphelile eziqondayo, kwangena iMercedes, kwangena iPolo, oSicebi baqhamuka bendiza. Iyona ke into ebathuma uphuthu leyo, ukundiza. Sithini ispeed sok approach irobot? Buka lesa speed, buka le moto ukuthi iphele kanjani. Ayikho imoto ehamba ngespeed esiright sok approach irobot eyayingaginqiki iphele kanje, ayikho. Buka nale bhakhe emhlophe ukuthi iphele kanjani. Lezi imoto zishawe ispeed, za approach irobot ngespeed eswrong, speed sika highway. Kodwa imali yesoso ayihambi yekwaDlamini beculi, usho thina omakhanya, ayihambi yekwaDlamini imali yesoso le eniyithathile nathi nina niyisa kwanala. Imali engaphezulu kwa-250,000 yesoso ayihambe iyobonwa yingane nomfazi kaSicebi kwaDlamini, ayishone khona, kusho thina omfoka amakhanya. Ongahambisani naleli qiniso engilikhuluma la kade uyangidakelwa. Mina ngizokumasaja amasende, mina angiyona intombi yakho, mina angimunci ingquza la, ziyakhala la.